KZN Municipal Pension Fund. Together, we grow your wealth. Umyalezo esithanda ukuthi siwuthule kuma-members wethu, kumalunga esikhwama, ukuthi leli ofisi lapho ziningi izinhlelo ezikhona la e-office abangakwazi ukuthi bakwazi ukuthi bathole izaluleko kuzo. Ikakhulukazi nje ukuphathwa kwezimali zakho. Sine-office la elibizwa ngokuthi Retirement Benefit Counselling, lapho beluleka khona abantu uma sebezothatha umhlala phansi. Akudingi ukuthi uze ngoba usuzothatha umhlala phansi. Ngisho iminyaka esamningi woza uzothola ukwaluleko, khona uzokwazi ukuthi imali zakho uyiphathe kanjani ukuze luthi malifika lolu suku lokuthi uthathe umhlala phansi ube wazi ukuthi ubhekene nani, kufanele imali zakho uyiphathe kanjani. So wozani office, nali office elenu nizokwazi ukuthi nilisebenzise noma yinini, nifike lana izaluleko zikhona ziningi. Okunye futhi engithanda ukusho kuma members ukuthi uthi uphotho khona akusho ukuthi kufanele uthathe isidingo singekho. Akube khona isizathu esidinga ukuthi uthathe bese uyakwazi ukuthi uthathe usebenzise ngendlela. Imali idinga ukuthi siyihloniphe, khona nayo izokwazi ukusihlonipha.